Hayi konke okwenzeleko akusahlukile nabo bonke nje laba abakwenzayo kule ndawo. Sokuthatha ukuthi sikwenze ngesifundazwe noma ngesigodi. Akuseyonto esingathi siyahlukanisa ukuthina abakaNtlovu thina abakwabantu. Sesiyayisulubuza sesibhayide ephepheni nje ukuthi-ke cha ephepheni-ke kufanele sikugcine okwabethu. Yeah. Okay. And then isilwane ezisetshenziswayo lekhaya uma kugcina imisebenzi abantu abadala. Hayi lana imbuzi sesisebenzisa yona imbuzi noma ngabe kwenziwane omncane kube okukhulu inkomo. Isiphandla Futhi siyasifaka. Okay.